Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyabonga support kakhulu guys. Uthanda nesithemba nezingane ezisithembu siyaxoxa nje. Akuso review le yinto engibamba la comment section. We guys nivumelana ukuxoveka. Nivumelana ukuxoveka ngalolu hlobo. Yabo mina mase ngikunikeze ibook cover ye video. Lento le i-title i-caption yini i-thumbnail ngena noma u2 minutes uma ungabhoreki yini uzwe ngoba wena le cover le izokuxova yini ixovekile we guys mina yonke lento lena enye angiyazi ngise-review TV show anginayo lento le yini le udokotela abahlela ngayo eduze kwenhliziyo ipopolo zodokotela ukuthi sengabuya la ngithi ngempela uMacele unenkinga noMayeni unenkinga noMacele uMakhumalo abamthandi uMangwaba abamthandi into nje esiyaziyo bakwisithembu banohusband oyedwa vele ke lokho kuzokwenza ukuthi kube khona ama differences abakhona phakathi kwabo kodwa nina niyithatha ngenhliziyo guys cha kodwa nibe ningi entertain angikhulumeni iqiniso phela kwezinye izinto enibhalayo la ezinye izinto enibhalayo zinakho ukungihlekisa zangi-entertain kodwa angithandi ukuthi nibe buhlaza angithandi mina ningahloniphi hey nixovekile yazi nixoveka ngathi nina sake savakasha eMzumbe sahlala inyanga eyodwa sase siyabona ukuthi hawo ekuseni akubengelelani emini akukhulunyisana yabo nibuxoveka ngathi inyanga sike saba seMzumbe sonke sase siyabona ukuthi hawu nali iqiniso lakhona ngoba cha guys asazi esikunika i-TV show kufana nje yabo kusuku ngobusuku lu-24 hours i-TV show isinikeza u2 minutes i-TV show ihluleka ngisho ukusinika unyaka owodwa uphelele wabo ukuthi baphila kanjani. Uyabona nje manje nangiya uNosipho ufike esehamba ngasolwandle noSibindi uNosipho lo kaSibindi uMacele kaSibindi mase behamba ngasolwandle asikaze sizwe intro yakhe asikaze sibabone bexoxa usefika nje uSibindi usethi inkomo zasekhaya zizophuma kodwa akasho futhi ukuthi ziphuma ziyakini kaCele uthi ngizolungisa ukuthi ngizobona ukuthi ngenze njani ngithi mina yibo uNosipho nithi ubuye enyuvesi mayebuye enyuvesi akayilalela ukuthi le yankulumo ewuhalf ayiphelele engajahi ngoba mayejaha uzoba njani uzogqoka ingubo epink mase egqoka ingubo epink sesiyamemeza sonke la ku social media siyabuza ukuthi kanti kulo mndeni why beqhuquzela izinto ezinje angithi niyayibona le ingubo epink after ingubo epink kuze ubundle of joy after ubundle of joy sebekhuluma ngama damages why abasasho ukuthi sikwenzele noma sikwenzanga ukuze siphume kubo manje nina nenza ngathi sesigijime safika khona sahlala endlini kaMayeni isonto elilodwa saphuma kwekaMayeni sahlala kwekaMangabe isonto elilodwa saphuma kwekaMangabe sangena kwekaMakhulu masuka kuMakhumalo sase sisithi esipark asikaze i-TV show nje ithi khaxa okuncane lokho abafuna ukuthi sikwazi ngempela ukuthi baxoveke kangakanani emoyeni asazi lokhu ke sikubamba nge-TV show yikho lekho sikukhuluma la ingakho ngithi mina phela musu kuba nenzondo wena hawu nkosiyami niyafika lapho senibody shame izingane nikhuluma ngokuthi badala uyabona nje abakaSibindi bonke balingana naye ngeminyaka i-age group efanayo nalapha eMzumbe bonke bakhetha umseleko seniyafika lapha amadolo amakhulu yini guys angihambisani naleyo nto ngizonixova khona ngendlela enixova yabo indlela enixoveka ngayo right ngizonixova ngaleyo kodwa leyo ukuthi nifike kwi-body shaming nifike niyabantu besifazana abanye nihambe nikhombe ukuthi ubani ugugile kuwe kungamnandi yini mawungathi uhamba nje endleleni akumise omunye ethi waze waguga ungayithanda leyo nto uyenzelani ke usuku social media uma nje ungakungene lapha enkonzweni uze esontweni ukuthi uhlala phansi bevele bephenduka abaphambi kwakho bethi hawu waze waguga ungayithanda leyo nto ngeke uzuyithande yimusa ke musa
Asaye sikhuluma ukuthi ubani ume kanjani, umzimba wakhe unjani, angihambisani naleyo nto, angihambisani nenhlamba, i-body shaming, ukuchwensa lokhu engaku-understand please. Kodwa yikhona enye into le eniyenzayo enenza sengathi mina ukukhuluma kwami kusengibhobhole inhliziyo kamacele. Niyenzelani leyo nto? Ngoba ngempela manje mina into engiyishoyo ngikhalkuletha nje lokho okuseduze ukuthi hawu, uma kungenzeka ukuthi umamkhulu unenkinga nale nkinga sesibhekene nayo nathi. Niyayibona le nkinga le sikhuluma ngayo esifike kwiy'ngane zesithembu, lo wenza ukuthi singathuli. Kungaba yilokho. Ngesizathu sani? Ngesizathu se-the throne. Niyayibona i-the throne ukuthi kunesihlalo. Manje sebebabili kukhona ukuthi kahle kahle kanti isihlalo sikabani. Siyasho nje sigijima siyenze ijule. Angithi nina-ke seniyaxovekana, sinaxoveka ku-comment section, nixovekile. Khuzekani. Yazi ngifisa ngathi Asivale le video kusam. Bye guys. Ngiyabonga i-support. Kahle kahle ngizobonga i-support. Ngizokhuza nalomkhuba wenu wokuxoveka. Hayi, yekani ukuxoveka kangaka. I-TV show. Hawu. I-TV show phela. Thank you. Bye.